Sikubingelele uNkulunkulu akakulonde. Igama kuPastor Ningi. Inamba esekusongona ikuseni ntambama uma ungumlandeli le-channel. Sikhuluma nabantu ababalandeli be-channel kahle nje la. Sibheka la uThando Kuhle Andile, Thando Kuhle Andile, ubupha ophilayo omaziyo futhi ekufonela. Akabingeleli, akaceli futhi. Kanjalo kwethu. Ngiyakukhuthaza ukucela, ngiyakukhuthaza ukubingelela. Singabantu iyona ndlela esiphila ngayo esabantu abamnyama, ngibazi abanye but esabantu abamnyama siyakwazisa ukubingelela, siyakwazisa ukucela. Kuyinto yokuqala osuke umuntu engakhombisa ngayo inhlonipho. So number 1, umuntu ungaphuba umuntu ekufonela, we did make a video sendlule la sikhuluma khona ngokufonela umuntu ongasekho, njengamanje ufonela umuntu ophilayo amaziyo futhi. Sazi ukuthi uma singephi indlela nani relationship abanayo nalowo muntu loyo. So number 1, uma uphupha umuntu sesikade njengoPaul Dlume ekufonela, ngoba luvama ukukhomba lokuthi kungenzeka lo muntu uyakucabanga futhi angasakufonele maduze. Wasisho nje ngoba abanye abantu okuyenzeka phupha umuntu emfonela vele ngakusasathola ucingo oluvela kulo muntu, uyayibona, kuvamile kuba kanjalo. Number 2, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuPaul Dlume ekufonela, lungabulela ukukhombe lokuthi kungenzeka lo muntu ukukhumbulile futhi uzozama indlela yokuxhumana nawe, noma uzama indlela yokuxhumana nawe njengamanje, noma ubusy uzama ukuthola indlela angahlaxhumane nawe ngayo, noma ke lo muntu uyafuna ukuxhumana nawe. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu sikhona njengoPaul Dlume ekufonela, oluyaye lukhomba ukuthi kungenzeka lo muntu uyakuphephetha futhi uyafuna ukuthi ubuye uma kungukuthi ikade umlahlile. Futhi kungenzeka ungaphupha lo muntu ekufonela kanti nihlukene vele niqabene, lo muntu sekaya kuphephethe noma kuyaphahla lapha ukuthi hey mani bobani balo bomdolomba bomyeni mbuyiseni lo muntu abuye, yabona, maybe, yabona. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kuba uphawu olubike kwesinye isikhathi uma ekufonela, kakhulukazi uma kungukuthi umuntu vele ongazwani naye, umuntu vele ongemuhle kuwe, osuke likhomba ingenzeka unayo lemizamo yokukuphephetha, yokukuthebula njalo njalo, yabona, noma yokuthumela ke ngezilwane, yabona njalo. So it depends ukuthi ubani lo suke kufonela futhi ubudlelwano bakho nalowo muntu bunjani, yabo, iyona nto esuke izochaza ukuthi ikona kuphi phakathi kwakho nalowo muntu loyo. Ngaloko kuwukuxhumana kwakho nalowo muntu loyo, noma imizamo yalowo muntu. Siyabonga kakhulu kube sibheka la umuntu uma ekufonela, uphupha ekufonela. Siyabonga kakhulu. Be blessed. Kuleka